Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section khona balile uthi ke mina ke nginokuphupha ngithwele lemithwalo kubuka ngazi ke iyangisinda ngaphambi kokuba ngiqhubeke bengicela ukuthi ke nishaye usubscribe nansi link kwibow subscribe bakithi abantu abasubscribe hawu khona nje ubukayo lana kade ngamtshela subscribe akafollow akenze lutho kodwa ubhizi uyabuza kuma comment ukuze ke nawe uzothola impendulo ngicela uphuthume ku YouTube ufike subscribe bese ubhala umbuzo wakho ukuphupha uthwele imithwalo lokho kusuke kubika ubunzima bempilo osazobhekana nabo kusho ukuthi kunzima kukhona kuningi kuyeza osazobhekana nabo usazoba nomthwalo onzima kakhulu ozobhekana nawo kanti usangakulapha ke lokho ukuthi ke uthola umelaphi uzokusiza nake bhadi ke mina ke ngumchazi nje wamaphupho ngichazela amaphupho kodwa ke ngakuyalezela kumuntu ngikunika inamba yakhe ongasi ke ekusize ngalokho uma kunombuzo buza ku comment ukuze ke uzothola impendulo ye video yakho ku YouTube. Isale